ngiphethwe umkhuhlane imini yesabatha abenhle kwabangcwele sizovula ngesihlabelelo 208 inkosi sokuqhama kwebaba Thabani Sita
Sibonge. Amen. Isihloko salenkonzo sithi hayi abaphela amandla ekukhuleni kwabo. Hayi abaphela amandla ekukhuleni kwabo. Incwadi kaJohn 16 verse 10. Ngokulunga ngokuba ngiyakubaba ningabe nisangibona.
incwadi kaMathewu 24 verse 27. Ngokuba njengonyazo liphuma empumalanga libonakala kuze kube sentshonalanga, kuyakuba njalo ukufika kwendodana yomuntu. Amen. Ngelinye ilanga ingilosi yake yakhuluma okwangidida. Uthe lo muntu wasezulwini, ubani owanifundisa ukuthi uJesu uyobuya, ngoba yena wavalelisa wathi anisophinde nimbone. Mina ngazi ukuthi umuntu ozobuya ngumprofeti uIsaiah. Ubaba mkhulu ngeke abuye njengenkosi ilanga, ngoba yona yabuya ingumoya ningayiboni. Kodwa umprofeti uzobonwa yiwo wonke umuntu, ngoba uzoba semhlabeni wonke. Amen. Ngenkathi ingilosi ikhuluma kanje, ayisinikanga incwadi, futhi njengokwejwayelekile ayigxilanga kulokhu ukukhuluma, yakhuluma nje kancane kwasengathi iyantela. Kodwa lokhu ukukhuluma kwahlala kimi, kwahlala njengamhla ingilosi isitshela ukuthi amaJuda ithina abantu abamnyama, noma ithina isizwe esimnyama. Kwathi noma ngingayiqondi le nkulumo, kodwa engangikwazi ukuthi ingilosi yazi konke, angeke isitshele into eliyiphutha. Namanje noma ngingazi ukuthi lento eyayikhulunywa ingilosi iyokwenzeka kanjani nini, kodwa kwangifikela ukuthi le nkulumo yali ingilosi angiyilandele ngokwami. Kubalekile ukuthi lokhu kukhuluma ngikusho kungakenzeki, ukuze uma sekwenzeka kwazeke ukuthi sakhuluma. Amen. Njengoba sekunama aliens emhlabeni, ingilosi yakhuluma ngawo, kodwa sakhetha ukungasho lutho, ngoba sabuka ukuthi akekho umuntu uzoyiqonda lento, ngoba nathi sasingequlu. Kulukhunike ukukhuluma ngento kwawena ongeke ukwazi ukuyichaza noma usubuzwa ngayo. Emva kwale nkulumo yengilosi ngabuye ngafundisisa uJohn 16 verse 10. Ngabe sengithola ukuthi ingilosi iqinisile. UYehowa wavalelisa, wakhuluma waqondisa, washo ngomlomo wakhe ukuthi ngeke sisaphinde simbone. Kodwa ezulwini uyofike acele kuNkulunkulu ukuthi alethe omunye ongumoya ongcwele, okunguyena osiyohlala nathi kwaphakade. John 14 verse 16. Kodwa futhi ngangicabanga ukuthi kuMathewu 24 verse 27 uYeshua washo ukuthi uyobuya. Inkinga engaba nayo ukuthi kungenzeka kanjani ukuthi uYeshua akhulume abuye aziphikise. Kuthe uma sengifundisisa uMathewu 24 verse 27, ngathola ukuthi uYeshua akaziphikisi, kodwa yithina esimkhulumelayo, esikhuluma angakushongo. Okokuqala, uYeshua akaze akhulume ngokubuya kwakhe.
kuMathewu 24 verse 27 uYeshua uthi kofika indodana yomuntu akukho lapha ethi khona obuya mina noma mina ngizobuya. Ngesingisi ukuthi there will be the coming of the Son of Man. Akukho lapho ukuthi khona I will return or I will come back. Noma kumaKristu leli gama elithi indodana yomuntu lisho uYeshua. Kodwa ngokwencazelo ye-dictionary yeBhayibheli indodana yomuntu isho noma imuphi umprofeti. Amen. Leli gama kwiTestament elidala lisetshenziswa kakhulu ngoNkulunkulu. Ngathi mase ngicubungula lento ekhulunywa ingilosi ngathola ukuthi kuJohn 16 verse 10 uYeshua wavalelisa nokuthi kuMathewu 24 verse 27 uYeshua akakhulumanga ngaye futhi akukho lapho ekhuluma ngokubuya or to come back. Ngakho uYeshua akukho lapho owake wasiphilisa khona. Amen. Ingilosi yakhuluma ngokubuya kaShembe umprofeti. Lokhu kukhuluma kwengilosi naye ubabamkhulu wakhuluma ngakho. Kodwa ngendlela ecashile. Kuhlabelelo 50 verse 6 to 7 uShembe uthi sukani kukhulume uJesu niyokusha emlilweni lapho nanisebenzela khona ebuhlungwini nasesililweni. Jabulani nabantu bami uyokusho njalo kwabanye. Shiyaneni umhlaba wozaneni ekuphakameni. Uthi uShembe uYeshua uyobuyela ekuphakameni noma ebandleni lamaNazaretha. Le nkulumo kumaKristu ingezwakala ilihlaya ngoba ngokwemfundiso yabo ubuKristu basungulwa nguJesu futhi ibandla likaYeshua ilona ibandla lamaKristu. Kodwa ngokweqiniso lomlando uYeshua ukude kakhulu nebandla lamaKristu. uYeshua wabe eliJuda waba ngaphansi kwenkolo kaMose okwakuyinkolo yabantwana bakwaIsrael amaJuda okuyithi. Esaphila uYeshua akaze ahlangane namaKristu ngoba waze wahamba emhlabeni kungabikho ubuKristu. UbuKristu kungaphansi kwenkolo yabezizwe kwakungamaRoma futhi amaRoma namaJuda kwakuyizizwe ezizondana kakhulu. Ingakho ngo-70 AD amaRoma abulala amaJuda amaningi. Ngakho-ke nangokomlando amaJuda akaze abe senkolweni eyodwa namaRoma. Okunalokho kwaba nezimpi phakathi kwamaJuda namaRoma. NgamaRoma aqeda inkolo yamaJuda ngamaKristu. Ihlale ngikusho lapho. Njengoba sesishilo ngencazelo yaleli hubo likaShembe uYeshua uyobuyela ebandleni lamaNazaretha. Leli hubo lifakazela enye intshumayelo yenkosi ilanga engake ngayichaza esencwadini kaAdvocate Mnyana
Inkosi ilanga ithi ubabamkhulu engasekho emhlabeni wavela intombazaneni yomlungu eyayingagani ithi ilindele ukubuya kaJesu. Inkosi ilanga iqala kanje le ndaba. Ngawo lo nyaka ababefike ngawo bethi angiyeke lento ngiye eMelika phesheya. Ngathi ngibona kwakufika insizwa lapha kimi engangayazi inkosi uNdaba ihamba nomfundisi uSuwela. Bathi bathunywe intombi yomlungu ele ngasemgungundlovu elokhu yahlala ingagani ithi ilinde uJesu. Bathi le ntombazana ithe ibona yabona umhlola kwase kufika kuyo umuntu wayibuza ukuthi yenzani. Yathi ngilinde uJesu. Wathi lo muntu uJesu kade afike emhlabeni. uJesu kade afike emhlabeni mntanami. Useze wabuye wahamba. Ithi-ke le ntombazana wena ungubani? Impendulo ithi yimi uJesu. Yathi intombazana pho ngoba ungumuntu omnyama nje. Uthi-ke lo muntu cha mntanami bantu abamnyama ngimnyama wabamhlophe ngimhlophe emandiyeni yimi. Le ntombazana yabona izinwele zalomuntu zaphenduka zabamhlophe waba ngumuntu omhlophe. Wathi lo muntu ngikutshelile ukuthi nginguwo wonke umuntu kade ngafika bewuhlaleleni ungezi ekuphakameni. Uyabona ke hamba uye ekuphakameni ngiyakuthula. Utshela abantu abami ukuthi uSathane uyabazungeza ufuna ukubachitha. Ubatshele ukuthi bangahlakazeki noma babe buthakathaka. Amandla akubo ayesabeka. Noma bempofu bacebe ngokwesabekayo. Noma bemnyama bamhlophe kunezinto zonke. Ubatshele ukuthi ingubo emhlophe izosuka lapha ekuphakameni ize iyoshaya ezweni lakwamzilikazi. Ondaba ke noSwela babezosho lokho. Amen. Lesi sehlakalo sisibonisa ukuthi uShembe noYeshua usengumuntu oyedwa. Bonke bangukubuya kaMelkizedeki umprofeti wophezulu. Angikholwa ukuthi uma ingilosi ithi kuzobuya uShembe ubabamkhulu isho ukuthi kovela uShembe njengoba wayenguShembe esephakathi kwamaNazaretha. Kodwa ngicabanga ukuthi isho ukuthi kobuya umoya kaShembe lo owathi uYeshua iwona esesohlala nawo kwaphakade. Lokho kobe kungaqali ngaphambili kwasho yena uYeshua ukuthi umprofeti uJohane umbhaphatisi ungukubuya komprofeti uEliya. Kodwa esikwaziyo ukuthi akabuyanga esidumbu
uprofeti Eliya kwabuya umoya wakhe. Niyakuzwa lokho? Amen. Okubalekile lapha ukuthi noYeshua kwakungumuntu omnyama ofana naye uShembe, hayi lo Jesu osesithombeni. Ngakho-ke noma kungabuya uYeshua noma kungabuya uShembe, ngeke sikwazi ukubahlukanisa ngoba vele bobabili bangabantu abamnyama. Ngiyazi ukuthi kukhona abafisa sengathi kungabuya lo Jesu omhlophe ongumlungu owadotshwa ngabelungu. Akhona abantu abamnyama abafisa lokho. Makuthiwa kubuya uJesu becabangela umlungu odwetshiwe usiza Botshi. Esingakwazi-ke ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi inkulumo engaqondile kube yiyo ngayo amakholwa akha imfundiso nkolo engekho. Angazi noma niyangizwa ukuthi ngithini. Ukuthi noma ngabuya uJesu noma ngabuya uShembe, ngeke kubuyele uJesu esimaziyo ngoba uJesu asimazi. Simbone ezithombeni. NoShembe ubabamkhulu asimazi. Futhi hayi ukuthi kuzobuya uJesu lo osesithombeni noma kubuya uShembe lo esimaziyo ubabamkhulu. Obuya umoya wakhe. Ngiyacabanga ngisho ukuthi iqiniso ukuthi akaze asho uYeshua ukuthi uyena uzobuya. Kodwa wathi kubuya indodana yomuntu. uJohn 16 oyibiza ngokuthi ingumoya ongcwele esesohlala nawo kuze kube phakade. Niyangizwa? Amen. Okuseqinisweni njengoba sihlale sikuveza lokho, abezizwe bayichitha inkolo kaMose esilandela ngokugcina umthetho kaJehova esawulotshelwa nguye uMose. Kodwa okwathi ngokufika kwabezizwe ngokweswela ulwazi lomlando wenkolo, base beqhamuka nezimfundiso nkolo abazakhele bona ukuze ngazo sichithe umthetho kaJehova. Kwenye intshumayelo inkosi ilanga lapho ichaza indlela amaKristu afuna sikhonze ngayo uYeshua, yakhuluma kanje: amasonto amaningi abamhlophe nabansundu athi thina asikholwa nguJesu, asimlandeli uJesu, thina asimkhonzi uJesu. Asazi-ke ukuthi uJesu ukhonzwa kanjani, noma ukhonzwa ngokugcina imithetho yakhe nemiyalo yakhe, ulandele afundisayo, noma ukhonzwa ngomlomo yini, noma kwanele yini uma sikhamisa kuze kushone ilanga sithi uJesu indodana kaNkulunkulu, uJesu ungcwele, uJesu ngumsindisi wethu, uJesu wasifela. Kodwa sithi sisuka lapho singayenzi into yokuqala uJesu owayenzayo, ukubhabhadisa emanzini. Angazi noma bafuna senze njalo yini ukuba sikulahle konke uJesu owakwenzayo nowasifundisayo ukuthi sikwazi. uJesu wayengangeni ngesicathulo endlini yesonto. uJesu wayengazigundi izinwele zakhe njengoba nibona nezithombe zakhe zonke. Wayengagoli ekhanda, engumNazaretha, wabhajadiswa emanzini, nesidlo owayesemukela kwakuyisidlo
sakwa-Israyeli esingenamvubelo. Ningatatazeli nina basekuphakameni. Uma bethi uJesu animkhonzi, ngoba uJesu akakhonzwa ngomlomo, ukhonzwa ngokwenza. uJesu esehamba emhlabeni uthi, hambani emhlabeni wonke nishumayele ivangeli kubantu bonke, abakholwayo nibabhaphatise, kodwa ongakholwayo uyolahlwa. Lezi zibonakaliso ziyokubalandela abakholwayo ngegama lami. Niyakhipha amadimoni, nishumayele, niphathe izinyoka, noma niphuza into ebulalayo, ningabi naluvalo. Nobeka izandla phezu kwabagulayo bawusile. Zonke lezi zinto engisifundayo zazimlandela uShembe. Akukho muntu uShembe owake wamthandazela wangasinda. Amen. Ngikhuluma ngaba ilanga yonke leli. Uthi-ke ubaba ilanga, uJesu ukhonzwa ngezenzo, hayi ngokuhlale umemeza kusukela ekuseni kuze kushone ilanga uthi uJesu uyinkosi, uJesu indodana kaNkulunkulu, uJesu wasifela izono, uJesu ungcwele, uJesu ngumsindisi, nokuningi okunjalo. Manje-ke amaKristu athi uma ungahlale umemeza uJesu uthi uyindodana kaNkulunkulu, ungcwele, wakufela izono, lokho sekusho ukuthi ukumkhonza uJesu. Ngabe ngalokhu kukhuluma inkosi ilanga yayiwadukisa yini amaNazaretha? Lithini iBhayibheli? kuMathewu 15 verse 8 to 9 uYeshua uthi, lesi sizwe singidumisa ngezindebe zomlomo, kepha inhliziyo yaso ikude nami. Bangikhonza ngeze, befundisa izimfundiso eziyimiyalo yabantu. Amen. Njengamanje ngobani phakathi kwamaKristu namaNazaretha uYeshua abamdumisa ngezindebe zomlomo, kodwa ngokwenza abalandela imiyalo yabantu? Ukusonta ngesonto, ukudumisa uJesu ngokwezimfundiso zakhe, noma kungukulandela imiyalo yabantu? Imfundiso yokuthi asaphili ngaphansi komthetho kaNkulunkulu, le imiyalo kaYeshua noma zimfundiso zabantu? kuMathewu 7 verse 21 to 23 uYeshua uthi, akibo bonke abathi Nkosi Nkosi abayongena embusweni wezulu, kuphela owenza intando kaBaba osezulwini. Abaningi bayothi kimi ngalolo suku, Nkosi Nkosi, asiprofethanga yini ngegama lakho, sakhipha amadimoni ngegama lakho, senza imisebenzi eminingi yamandla ngegama lakho na? Khona ngiyakufakaza kubo ngithi, angizange ngimazi. Sukani kimi nina benziwe. Amen. Phakathi kwamaKristu namaNazaretha, ibaphi abadumisa uYeshua ngokugcina imithetho kaNkulunkulu? Imaphi amakholwa
ahlale ethi aprofeta egameni likaYeshua, aphilisa ngegama likaYeshua, kodwa angahambisani nezimfundiso zakhe ngamaNazaretha noma ngamaKristu. Kanti uYeshua ukhonzwa kanjani? UJohn 14 verse 15 uYeshua uthi, uma ningithanda niyakugcina imiyalo yami. Ithini imiyalo kaYeshua? kuMathewu 5 verse 18 to 19 uYeshua uthi, ngokuba ngiqinisile ngithi kini, kuze kwedlule izulu nomhlaba, akusoze kwedlula gamana linye lomthetho kuze kufezeke konke. Ngakho-ke oweqa owodwa kule miyalo emincinyane afundisa abantu kanjalo, uyakuthiwa ngomncane embusweni wezulu. Kepha oyigcinayo ayifundise, lowo uyakuthiwa mkhulu embusweni wezulu. Amen. Ngabe ngamaKristu noma ngamaNazaretha agcina abuye afundise ngomyalo kaYeshua? kuJohane wokuqala isahluko 2 verse 3 to 6 umpostoli uJohane uthi, ngalokho siyazi ukuthi siyamazi yena uma sigcina imiyalo yakhe. Lo othi ngiyamazi kodwa engayigcini imiyalo yakhe umqambi manga, akanalo iqiniso. Kodwa okugcina izwi lakhe, impela uthando lukaNkulunkulu luphelelisiwe kuye. Lowo othi uhlala kuye kufanele ahambe njengalokhu ahamba yena Yeshua. Le nkulumo kaJohane wayekhuluma uYeshua engasekho emhlabeni. Ngokwezimfundiso zobuKristu, kuba ngamaNazaretha angahambi ngobuKristu. Ngokwabo ukuba ngumKristu ukuhlale umemeza igama likaYeshua, kanti ngokobuNazaretha ukulandela uYeshua ukuhamba ngokwezimiso nemiyalo yakhe. Amen. Angazi noma niyangizwa yini. What's the difference? NgokwamaKristu ukuba ngumKristu noma ukulandela uYeshua ukuhlala umemeza uYeshua ungcwele, uYeshua indodana kaNkulunkulu, uYeshua wangifela izono, ukulandela uYeshua ke lokho. Kodwa ngokobuNazaretha ukulandela uYeshua ukugcina izimfundiso zakhe noJehova. Amen. Lesi isikhathi sokwahlulelwa. Ngalokho akumele sikhohlisane, kodwa akumele sibhekane namaqiniso njengoba enjalo. Kunezinto eziningi esizifundisiwe ngobuKristu ezingayilo iqiniso, ngoba befuna siyeke inkolo yethu bese sikhonza lokhu abasitshela khona ongayilo iqiniso. Okokuqala basakhele ivangeli lokuthi uYeshua uzobuya ezolanda ibandla lakhe. Basebethi ibandla likaYeshua ngamaKristu. Lokho okulilungu. Ibandla likaYeshua ngaba amaKristu kanjani? Ngoba uYeshua wazohamba emhlabeni amaKristu engekho. Ukuthi amaKristu akamlandeli uYeshua, akenzi neyodwa into eyayenziwa uYeshua.
ngokomlando amaKristu akakaze abe libandla lika Yeshua. Ibandla lika Yeshua kwakungamanazareta. NoKristu wabe engumNazareta. Njengoba nenkosi ilanga isho kanjalo. Yes. As a matter of fact, as a matter of historical fact, ibandla lika Yeshua kwangamaNazareta. Naye engumNazareta. AmaKristu akaze ahlanganise noYeshua. Ngoba noma ehlale ebiza igama lika Jesu, leli akulona igama lakhe. Igama lendodana kaMaria noJosefa kwakunguYeshua, hayi uJesu. Futhi ehamba ngokwezimfundiso zenkolo kaMose, lezi ezichithiwe enkolweni yobuKristu. It's very strange. These things are right in front of intelligent people. Very intelligent people, as far as they think. Bayabona ukuthi even if you read the Bible, izinto abazenzayo akuzona ezazenziwa uJesu. Jesu akaze ebe umKristu. Jesu wayemNazareta. That's a historical fact. Njengoba singaqondile nje noJesu wayengakundi. noJesu wayengangeni ethempelini ngesathulo. That's a historical fact. Abezizwe bayichitha inkolo kaMose. Bachitha naye uYeshua okwakungumprofeti wesizwe samaJuda engumuntu omnyama. uYeshua wayengaphansi kwenkolo yamaJuda, ngaphansi kwenkolo kaMose. Engumprofeti wesizwe esimnyama. Kodwa uzwe umuntu esethi hayi kwanga uYeshua kwakuJesu. Where does the name Jesus come from? Ngike ngafunda indaba eyisimanga yencwadi engcwele etholakale enkabeni yedolobha iToket. Kuthiwa lama-scrolls kanye namanye amagugu asendulo kutholakale emigedeni yogwadule e-Israel. Izikhulu zaseTurkey zithi leli iBhayibheli lineminyaka cishe engu-1500 labakhona. Kodwa lama-scrolls asefihlelwe umphakathi ngoba okuqukethwe yiwo kwehluke kakhulu kulokhu esikufunda manje. Le ncwadi iveza ukuthi uYeshua wayengumprofeti njengabo bonke abaprofeti bako-Israyeli. Futhi akaze abethelwe. Esikhundleni kwabethelwa uJudas. Engicabanga ukuthi yilo owakhaphela uYeshua. Ikopi eyodwa yale ncwadi ibiza $28 million. Ikopi eyodwa ibiza $28 million, not rand. Bengilazi leli qiniso lokuthi uYeshua akaze abethele isibambanisi. Ngoba emlandweni weQuran ngithi umprofeti Muhammad uyakusho lokho. Ngathi kunjalo dokotela. Kodwa ngingafuni ukukhuluma ngakho. Ngoba kwavezwa umprofeti okwenye inkolo. Manje kulukhuni ukuma ngento eshiwe ngumuntu okwenye inkolo. Kodwa kungimangazile ukuthi kanti nasezincwadini zamaHebheru
likhona leli qiniso lokuthi uYeshua akakaze abethelwe esiphambanweni njengoba sifundiswa kanjalo enkolweni yamaKristu. Manje ngiyazibuza ukuthi kanti uma uYeshua engabethelwanga esiphambanweni kanti lesiphambano esiningi kangaka kuthiwa sikholwa isiphambano yini kanti iqhamukaphi yonke le? Asikwazi ukuphikisa uBarnabas ngoba yena wayengumfundi wakhe uYeshua enganasizathu sokukhuluma iphutha. Ngiyakhumbula ukuthi last time noma last week ngikhulume ngokuthi incwadi zabafundi bakaYeshua kuthiwa the gospel of the 12 apostles eziningi zashiswa. Amen. Zishiselwa ukuthi zingawavezi lamaqiniso. Ngoba ungayishisa kanjani incwadi yomuntu obehamba noYeshua ebhala into eyibonayo kusuzoveza incwadi kaPawulo ongazange wambona uYeshua usuthi khona iqiniso kuleyo. Yonke into inesihlatsayo. Sekuyisikhathi manje sokuthi kuvele amaqiniso ngawo wonke lamanga abezizwe abawakhayo mhlaba esichitha enkolweni yethu besifaka kule nkolo yabo. Ma ujwayele ukufunda izinto eziningi la ko TikTok nako lokhu ungathola imangaliso zezinto ezivezayo. Njengoba ngeke ngasho ngaphambili manje sesikhathini sokwahlulelwa. Sekuzocaca ukuthi ibapha abantu abakhonza uNkulunkulu ngesiqiniso. Amen. Kwihlabelelo 28 samaNazaretha uShembe uthi uyeza umhla wokuphela uyakuma phambi kwakho noma ungathandi. Amagquma nemango ayolelezela. Ngixolele ma nimbona ngisula khona umfana ngimbone eshumayela lapha esula enza yonke into. Enzitekisa ngabafundisi. Nanjuluke ngoba ilanga libalele. Ngoba ngeke umbone ngambe ngigijima yonke indlu yesonto. Hayi abaphela amandla ekukholweni kwabo bayogijima bekufuna ukukholwa kwabo. Ngiyakhalela wentombi nawe insizwa uyokuthola ngasiphi isikhathi ukukholwa kwakho. Icilongo lokuqala selizwakele umhlaba wonke uyazamazama. Uyogijima uzifihlephi nanti izwe selisona. Wemhlaba uyosifihlaphi nazo zonke lezo zoni. Balekani izidingo uyeza uJehova. Amen. Amen. Njengamanje sesifikile lesi sikhathi ubaba omkhulu wayekhuluma ngaso. Sesifike nathi singakafi. I-judgment day isifikile. Izoqala ngathi. Make no mistake about it. Umhla wokuphela ngaphandle kwaDaniel nabanye abaprofeti wamenyezelwa nguYeshua. Matthew 24. Kithi wamenyezelwa ngumprofeti uIsaiah Shembe. Njengoba nalesi sihlabelele sikhuluma ngaleyo ndaba. Sasicabanga ukuthi akuyakhulunywa nje. No is coming. Manje ibikezelwa ngumprofetikazi uSister Cilicia
wase-Amerika. Kodwa amaKristu akamemukeli lomprofetikazi. Usister Celestial usafana nabaprofeti basendulo. Isaiah, Jeremiah, Hezekiel nabanye. Uyisithunywa sikaJehova. Mina ngiyamfunda kakhulu uCelestial. Ngoba yonke into ekhuluma iyiqiniso. Kodwa uma ungayazi indaba kaNkulunkulu ngeke uze ungamenyanya uCelestial. Ngoba lento ekhulumayo ngiyakwazi ukuthi lo muntu uthunywe uNkulunkulu ngoba ihlala lengilosi. Ngiyakwazi ukukhuluma kwengilosi ukuthi ukhuluma kanjani. NoCelestial uthunywe uNkulunkulu. Uyakhuluma noNkulunkulu. Ngiyakwazi ukuthi lo muntu ukhuluma noNkulunkulu. Hayi yonke le mbhedo abantu kuthiwa abaprofeti abazi lutho. Umuntu okhuluma noNkulunkulu uCelestial. Uma ufuna ukwazi indaba kaNkulunkulu lalela lo mprofeti kuphela. Njengamanje umprofeti okhuluma iqiniso uCelestial. Lapha ebandleni lamaNazaretha ngiyamfanisa nomprofeti uIsaiah Shembe. Mina ngiphila ngokuhlale ngimlalela ngoba kukho konke akukhulumayo ngisuke ngazi ukuthi kokuningi usuke kulalele izwi lophezulu. Ngilalele izwi lophezulu. Thina siyakwazi ukukhuluma kwasezulwini. Abantu abayazi indaba yomprofeti ngoba bakaze bembona. Akusho ukuthi uma umprofeti uzoba ne-character ehlukile of what you are. Ungaba umprofeti onolaka. Ube nomprofeti onenhliziyo enhle. Ube nomprofeti ohlakaniphile. Ube nomprofeti ongcwele. Kodwa okubalekile ukuthi akujike ukuthi umprofeti. Amen. Yabona nje uCelestial umprofetikazi uhlakaniphile. Very intelligent. Kodwa futhi ikhona ipersonality yakhe engikwazi ukuyibona ukuthi lapha ke sekusebenza ipersonality. Because akusho ukuthi uma usumuhle umprofeti izoshintsha ipersonality yakhe. Uma umprofetikazi uzokhuluma njengabantu besifazane. Uma uyindoda uzokhuluma njengamadoda. Uma unolaka ube nolaka. Njalo njalo. Kodwa okubalekile ukuthi lokho okukhuluma kuvela kuNkulunkulu ngamaqha. Ngiyabadabukela labo abangamfuni ngoba bazonda ukuzwa izwi lenkosi noma selifikile phezu kwabo. Bacasulwa into eyodwa nje ukuthi ubatshela ukuthi abangaphili. Ubatshela ukuthi abangahlobonga. Batshela zonke izona asikho isona uSelestial ngosibani. Manje na-ke abanye abantu abafuna ukutshelwa amaqiniso. Abanye uma ubatshela amaqiniso baphenduka bekhole ngempela. Kodwa abanye uma ubatshela iqiniso bathukuthela. Kuyafana nasebuhleni kumaNazaretha onke. Kukhona amaNazaretha masikhuluma amaqiniso abazwayo belalele befune ukuthi beyilandelele. Kodwa abanye bavele besithuke. Njalo ke indaba kaCelestial. Isizwe simhlophe senkingeni ongakaze uyibone. Ayaphela manje amahlathi. Kodwa bazofunda kabuhlungu ukuthi uJehova ungusomandla. Amen. Noma ungaba nakho konke ukuhlakanipha. Kodwa kokugcina. Amen.
ngiyemangale ngoba usesiyale ubatshele yonke into kodwa abayilandeli into obatshela yona. Uma isiyenzeka bese behambe befuna abanye abaprofeti abathi bayisho. Mina ngiyayazi yonke ukuthi lokhu wakusho lokhu usemshele. Lokhu wakusho lokhu wakusho. Kodwa labo oqondene nabo abakwazi ngoba abafuna ukumlalela. Usefikile ke uNkulunkulu eEurope. Sizobona ukuthi lamabhanka okuyimizi abayakha ngaphansi komhlaba iyobacashisa yini olakeni likaJehova. Yabona uma ungaya ko-Italy kunamadrobho ngaphansi komhlaba lapho ababalekela khona izimpi nayo yonke into kodwa ngazi ukuthi bazambalekela bebheke kuJehova. Zonke lezi zihlakalo esizibona namuhla uSelestial wabikezela ngazo kusukela ngo-2012. Wabatshela futhi ukuthi abantu abaphenduke bashiye izono. Wababalela zonke izono ezisiningi kuJehova nokuthi abaphenduke bashiye. USelestial ungumKristu kodwa ngimthanda kakhulu. Ngoba ngiyazi ukuthi ubuKristu nobuNazaretha kuyinto eyodwa mase kuze umthetho womthetho. Kodwa bona benqaba abaningi bamthuka ngazo zonke izinhlanga ethuka ngamaKristu. Njengoba nathi uma sedlulisa umyalezo wengilosi amanye amaNazaretha asithuka ashiyangalazi. Kodwa manje amahlathi ayasha. Sizobona ukuthi kanti ngubani obethunywe nguJehova phakathi kwaSelestial nalamaKristu. Ubani othunywe nguJehova phakathi kwethu nalamaNazaretha ahlala isithunzi. Kuzovela, they like it or not. Uma sithunywe uNkulunkulu umhlaba uzokwazi. Ukuthi baningi noma bazigidi kodwa uNkulunkulu akanendaba. Selestial angisazi isibongo sakho nkosazana kodwa umsebenzi othunyiwe uwenzile. Ngiyufakazi lapho. Ngoba I'm the follower of Celestial. Ngoba ngiyalithola iqiniso. Ngithi ngaphandle kwengilosi ngeke ngizwe lo muntu ukuthi uyayikhuluma lento engefundiswa engilosi. Ngithola ukuthi uyikhuluma njengoba ingilosi ikhuluma. Ababethuka bethi uyi-fake prophet, uyi-false prophet. Ngibezilwe umhlaba wonke. Kodwa ungaphela amandla ngoba uNkulunkulu okuthumile unawe. Angazi noma abantu bayazini ukuthi kwenzekani emhlabeni wonke. Ikakhulukazi eAmerika. Angazi noma abantu bayazi ukuthi kwenzekani. Yabona eAmerika nje namhlanje na angazi noma inyoko ibhubhe yonke ibhujiswa umlilo. Then imagine ukuthi umlilo ungashisa izindlu zabelungu ezibiza ama-millions of rands of dollars. Zishe iphele phambi kwabo bengakwazi ukucisha. Inhlobo yomlilo lowo. Imoto zishe ziphele phambi kwabo bengakwazi ukucisha. Kuke kwavela isidumbu somuntu ofile. Lo muntu lowana angazi noma u-20 feet tall. Angazi ukuthi uyinto engakanani. Umuntu kwaphuma isidumbu sakhe sakhishwa ulwandle. Ono 50 feet tall ufonile lebuzo. Abantu bebegijima phezulu kwaso benza yonke into ngendlela esikhulu ngayo.
izinto ezenzekayo you can't believe them. Can't believe. Lezi zinto kuthiwa ama-UFOs awukazi uyibona izinto ey'ndiyana. Ama-tsunamis avela namanje nje mhlawumbe ngikhuluma nje abhubhisa njengoba ngikhuluma ko-America nama-earthquakes. Ate ngibona nje namhlanje ngavulekile kuza kwehla ofisha abakhulu behla njengemvula behlela emhlabeni ofishi abakhulu. Kunezinto ezizokwenzeka ezisimangaliso thina siyithulele njengoba sinalo uvalo uNkulunkulu ungabizi. Amen. Anginalo uvalo enginalo. Noma ngavela ini ngendawo ngoba ayikho into enkulu ngaphezulu kaNkulunkulu. Amen. Mina ngikhokhela uNkulunkulu. Amen. Kodwa very soon angiqhubeka uSelestial waprofetha kabanzi ngokufika kwama-aliens ama-UFOs lokuningi manje sekufikile. Waprofetha ngokufika kwezikhukhula ukuzamazama komhlaba okukhulu njengoba nimuzwa nobaba mkhulu ekhuluma ngakho ukuthi kuyovela ekupheleni kwezwe. Sekwenzekile ezindaweni eziningi namanje kusenzeka okukhulu okuzayo. E-America kwenzeke into namanje engayazi ukuthi yenzeke kanjani. Idolobha lonke lavele lahlaselwa ngumlilo laba umlotha. Indawo eyaziwa ngobuhle iHollywood namhla isingumlotha. Shiya phela iHollywood. Yashabe ebhekile. Angwazi lo mlilo lena oshula abelungu kanti kumi kanjani. Kanjalo nezimoto ezinkulu abantu bazishiya emgwaqeni zasha zanqoma bezibuka. Ngakade ngitshela usinakho lapho ukuthi selube gijima emahhotela ngoba imizi yabo isho bebuka. Kodwa e-USA kushe imizi yonokusho. Kwenzeka kanjani ukuthi abelungu behlulwe ngumlilo imizi yabo ishe bebuka. Ayizwakale. Kodwa uJehova usekwenzile lokho. Sonke asifunde iSambulo 18 ukuze sazi ukuthi iBhabhiloni eliyi-USA uJehova usiyalibhubhisa. Njengoba kungama-Americans ahlala ehlasela zonke izizwe ezenza isigqila zazo, namhla yona ingase inqotshwe iRussia igcine sekuyiyona ebazi igqila njengoba kade yenza ezinye izizwe. I-America izogcina nayo yonke lento ade yenza kwezinye izizwe yenzeka. Isihluku seMelika sesiye sathinta uJehova. I-America iyiGibhithe yesimanje. Sizobona ukuthi bazokwazi yini umelana nomezwezi nomhlaba. Uncane lokho osekwenzekile. Okuzayo kuba nabo bagcine bezigqila ezweni labo. Gebezwe ukuthi kunjani ukuba umuntu avele asuke nje ezoqhaqa izwe lakho njengoba uDonald Trump eseqalile ukwenza kwiCanada, kwiPanama nakweGreenland. Akakahlali ngisehlalweni usethi uzohlasela iGreenland, uzohlasela iCanada, ewathathe lamazwe abeke ebe ngaphansi kweAmerica. Kodwa angazi uzokwenza kanjani lokho ngoba uzokufa. Akaboni ukuthi his time is gone.
umuntu uma engene umoya omubi akakwazi ukubona noma engasenamandla. Lokho ecabanga ukuthi ukhona uyiyo. Usethene ulokuzwa uDonald Trump uzohlasela iGreenland elithathe ngenkani eliyazo, nePanama ithathe ngenkani, neCanada ithathe ngenkani. Can you imagine that? Uthi uhlala nje unezwe elingaka ukufuna amanye amazwe babe ngaphansi kwakho. Kodwa akaboni ukuthi seligaya ngomunye umhlathi. Isikhathi sakhe sesiphelile lapha emhlabeni. Kodwa yena akaboni. Lezo nsizwa nalezo ntombi esicabanga ukuthi kuyadlalwa, kuyasikhalela. Elokuqala selikhalile. Sesilindele isifo. Uma ungakholiwe this time indaba yakho le. Uma nje ungakholiwe lento ezokwenzeka manje na abantu abaningi abafunda abazothi kuzokwenzeka. Kodwa nje u2025 count it out. Kuya 2025 indaba yethu nje ayikho. Ziningabi izinto ezizokwenzeka ezobhubhisa thina sonke. Uma ungekho ngaphansi kwaNkulunkulu, wo and no. Inkosi. Amen.